the book of Thessalonians, chapter 4, from verse 14 to 18. We believe that Jesus died and rise again, and so we believe that God will bring with Jesus those who have felt asleep in him. Therefore, comfort one another with those words. Let us pray. Baba othandekayo, nonamandla onke, sisondela kuwe ngokubonga nokubabaza igama lakho ngempilo yenceku yakho King Goodwill Zwelithini. Sibonga ukuphila kanye naye emhlabeni nokuba umnikeza amandla okuhlala ebukhoneni bonkulunkulu bakho nenkonzo oyibekile kuye ukuba angamele lelizwe ngenxa yothando lwakho olumangalisayo. Sibonga uNkulunkulu wethu ongcwele ukuthi usiphile iminyaka sinaye, wasinikeza ikhathi sinaye, kuningi osenzele khona sinaye. Qhubeka uNkulunkulu wethu ongcwele, sibusise ngalolu suku namhlanje ngokukhona bonkulunkulu bakho, usingenise entokozweni yokubonga ubukhona bakho uNkulunkulu wethu ongcwele, nokuthi wena wedwa usipha okuhle njalo ngoJesu Kristu Nkosi yethu. Amen.